Manje ke bazalwane sisenkonzweni lena ke bathi abayibiza kahle bathi inkonzo yokwamukela amen. Haleluya. Umzalwane uzoba khona kule club lena amen. Kule badla leli uzosebenzela inkosi amen. Sekhona umzalwane ke sibuze indaba ethi lithini iBhayibheli lona amen. Uma umzalwane asuka azongena haleluya. Manje mphathi wami kunegama. Kunegama leli elivame engathi ligcwele elicishe ligcwala lana nasestradini lana haleluya amen. Ngendlela eyamehlo owenyama wabantu angithi haleluya amen. Kube sokuqhamuka legama leli ingakho ngifuna silungisele indaba mphathi wami haleluya amen. Silungisele indaba kahle haleluya sizokhona ukuhamba kahle. Incwadi yethu ilapha kwabasi Efesu 2 sofunda u17 gcine ku22 haleluya. Sihloko sifunda ngalendlela. Abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Khona lapho amen. Isihloko angithi amen. Angithi la kukhulumiswa indaba yabantu ababiza ukuthi ngabantu bezizwe angithi mphathi haleluya amen. Manje ke kuna njengoba ngisho ngithi kuna legama elivukayo sisahamba endleleni ngendlela yokubuka kabantu mababheka